Audio Jungle. Audio Jungle. Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel hamba phambili Radio Inkeza. Lami igama ngibaza Ntuthu Khumalo bathi la sibona amakhomenti. Mona mhlabe usemusha kuleli khasi ngizophinde ngicela nje shothi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta, nokulike nokushare okuyikhona okukhulu kunakho wonke wey'ngane zakwethu. Kubikwa ukuthi sikhulu isililo ngemuva kokufa kwenje beyiphoyisa emzini e-South Coast obengafuni ukuzibona izigebengu. Kuthiwa-ke ibe nenkinga esiswini, yagula kancane kwaseke uyayenela. Igama layo bekuthiwa uSnow, umphathayo warrant officer Paul Lobster. Uthi umsebenzi wabo sewuzoba nzima ingekho. Uthi-ke ngisho seyigula sekusele isonto ife, kodwa-ke ikwazile ukubopha izigebengu ebekade ziyingozi ngaleso sikhathi. Amanye ama-police station aseduze nawo adlulise amazi yenduduzo wey'ngane zakwethu. Iyona-ke le nje njengoba uyibona-ke okubheka ukuthi-ke ibambe iqhaza elikhulu kakhulu ekubopheni kwezigebengu noma ekubambeni kwezigebengu eziyingozi kuleya ndawo. Ngane zakwethu, ngizofisa ukuzwa ukuthi mhlawumbe kuthini okwakuphawula ngalolu daba comment section, ke ngizwe ukuthi luthini olwakho uvo ngalolu daba. Mina ngilasibona ngane zakwethu sengiphuma njena kodwa ngithemba sinyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelayo kwivideo elandelayo. Kwakusubscribe nisiphathe kahle, nibe nosuku lumnandi ngithanda khona.